Siyakhuleka bogogo, siyakhuleka bomkhulu. Emagumbini amanomhlaba, enhla nasenzansi, eningizimu nemaphakathi, empumalanga nasentshonalanga, sesifikile-ke singaphakathi. Lo phambi kwenu mkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehla elinye, ikhehla laseNatali, elincane ngeminyaka, elidala ngemisebenzi. Abanye sebembiza ngoprofesa bomoya. Hhayi ngobani, ngesimo sento ephuma ngaphansi kwekhala, ejule kakhulu. Siyabonga-ke bantwana bethonga, siyabonga kakhulu ukuthi siphinde sihlangane sibe nani kule episode yanamhlanje engithemba ukuthi sizofunda futhi kuyona, sikwazi ukuqwashisana, sikhulisane, sivulane amehlo. Ngaphandle kokuchitha isikhathi-ke bantwana bethonga, kulaba abasha abasanda kusijoyina i-channel yethu, sithi nje welcome bantwana bethonga, siyabonga kakhulu. Izandla zidlula ikhanda, siyabonga, siyanconcoza. Kulaba sebebe nathi isikhathi eside, siyabonga futhi kakhulu. Siyathemba ukuthi sisazoba ndawonye isikhathi eside. Ngiphinde ngithathe leli thuba ngibonge ngokukhethekileyo labo asebezidelile bathatha i-membership. Siyabonga kakhulu bantwana bethonga, izokwenza umehluko omkhulu le ndaba ye-membership. Uma kuwukuthi nawe mhlawumbe ubungazi nge-membership, kune-membership-ke la kunama-options amabili ongazikhethela kuwona njengomlandeli wendalo Media and Podcasting, njengomuntu o-appreciate-a umsebenzi womkhulu Gwabini wekhehla lamakhehla. Ngicela ukuthi nje uthathe eyodwa kulama-membership. Kukhona ya-R79 ngenyanga, kube khona ya-R179 ngenyanga. Uthathe nje okungangamandla akho. Ukhumbule at any given point uma uzizwa ukuthi sengiphelelwe amandla noma mhlawumbe ngibhijekele kule nyanga, you can always pause and resume ilokhunjana your-membership afterwards uma ngabe usuzizwa ukuthi usu-right ngasezimalini. Kodwa nje kulaba abalokhunjayo selokhu sayaqala ukuvuleleka le option, sivulelwa u-YouTube. Ngiyabonga, ngiyanconcoza bantwana bethonga, ngiyabonga kakhulu, ngiyanconcoza bantwana bethonga. Ngizoba-mention-a nje abanye every now and then kuma-video, ngoba kukhona abantu ngampela asebebe nathi isikhathi eside. Thina-ke kamkhulu kaGwabini asive sabantu ababongayo. Siyabonga thina. So kubalulekile inkonzo yokubonga abantwana bethonga. Kulabo nje asebethatha i-membership, asebe nesikhathi eside, umkhulu uyabonga. Kunalabo abasanda kuyijoyina, umkhulu uyabonga, uyanconcoza, izandla zidlula ikhanda. And ngifuna ukuniqinisekisa ukuthi alukho nolodwa usuku uma ngabe ngiyokhuleka enginganibeki ngalo emkhulekweni, ngoba lokho enikwenzayo kumkhulu Gwabini kusho okukhulu bantwana bethonga. Siyabonga-ke, siyanconcoza. Ngaphandle-ke kokuchitha isikhathi, sesingene kwi-topic namhlanje. Bantwana bethonga, le ndlela iyasetshenzelwa. Mhlambe nje ngoba for the past 2 or 3 episodes besikhuluma izinto ey'julile ngemoya yamakhosi. Mhlambe today let us take a break, sikhulume nje izinto on a lighter note, but more than anything, ngale video ngihlose ukuku-encourage-a, ngihlose ukukuvuselela ithemba. Yeah, I want to ignite leso spark, le inner spark onayo ngalesi sipho osiphathiswe abakokwenu, abakini. So ngicela uyilalelisise le video, wenze sure ukuthi zonke izinto ezingase zikuphazamise ziseceleni kwakho. Ulalele nje le video, ulalele amagama amakhulu, ukwazi ukwamukela i-energy engiyisenda kuwena through le video, njengoba ungibuka nje lapho ku-TV, nasefonini, nakwi-laptop, nakwi-tablet. Siyabonga kakhulu bantwana bethonga. Mhlambe nje siqale-ke singene-ke manje. Bantwana bethonga, le mimoya nalezi y'phiwo umkhulu ahlale ekhuluma ngazo, ezihlale kukhulunywa ngazo nakwamanye-ke ama-platform nje, ikhona le mimoya bantwana bethonga, iyaphila kuthina. Kunabantu abaqokiwe, bathweswa le mimoya, ekudingeka ukuthi basebenzise lamandla ale mimoya ukulungisela abangasekho. Angiyiphinde le, kunabantu abaqokiwe, bakhona impela, and sibaningi bantwana bethonga, esiphiwe lamandla, saphelezelwa izithunywa ezithize ukuthi sisebenzise lamandla alezi zithunywa zemvelo ukuthi silungiselele lapho esiphuma khona, laba esibashiye ngasemuva, ngoba kukhona esuke sibakuthembise kona njengoba siphila la. Ukufika kwakhe emhlabeni, khona i-covenant oyenzile nabakokwenu ukuthi hhayi, thumelani mina ngithi ukulungisa lento bese ngiyabuya, ngibuye isimo sesingcono ekhaya. So sinjengabantu abaphumile, sashiya amakhaya asemakhaya, sayosebenza emadolobheni. Konke esikuzuzayo emadolobheni kufanele siqale kuphi? Silungise isimo sasekhaya, ukuze mhla siphela amandla edolobheni sikwazi ukuba nekhaya esiphindela kulona. Yile nto-ke eyenziwayo uma uzuthi umuntu unenzunza, unomndiki, unomndawe, unezithunywa, kumele alungise u-A, kumele alungise u-B. Unjengomuntu othunyiwe.
Akuwena wedwa olungisa umndawo wakho, cha unawo umndawo wena. Azikho isifo onaso wena mawusaphila. Izifo onazo ezakokwenu lo ophuma khona. Mawuthi umuntu uhlushwa umndawo, uhlushwa umndeni, uyagula wenza ukuthi uyakhunjuzwa ngey'gulo, ukhunjuzwa abantu abangasekho ukuthi wena sephuma nje uyosilungiselela umoya womndiki wasemndenini. Wena sephuma nje uyosilungiselela umoya womndawe wasemndenini. Usulibele yini? Ebese uba ney'gulo zomndawo-ke. Kodwa akekho umuntu ombethwe yimimoya, ohlushwa yimimoya esaphila. Yingakho sithi izinto zakamoya, izinto zabangasekho, izinto zasethongeni, izifo zasedlozini. Yingoba akekho umuntu ophilayo ohlushwa umndawo. Umndawo ozowulungisa la owasekhaya. I-covenant, isithembiso owasenza mawusuka kwelamathonga uzozalwa, uzalelwa kuphi, ufike emhlabeni omusha. Noma ingayiphi indlela wafika ngayo, kodwa wasusuvumile ukuthi akini ngithumele ngiyolungisa lo mndiki ohluphayo sonke nje basila. Ijule kanjalo-ke lento yemimoya bantwana bethu. Ngifisa ukuthi ingene lento ekhanda, niyibambe, niyigraspe. Now, as a chosen one, kahle hle fanele ngabe sishona u-chosen one, fanele ngabe siziwe ivolontiya. Kodwa-ke asiyeke leyo, ake siqhubeke no-chosen one because wona upopular. As a chosen one, bantwana bethonga, awuyi-embrace lento oyiphethe. Le mimoya ekufukuzisayo, le mimoya ekukhalisayo ubusuku nemini, le mimoya ebuye ikuphuca izinto ekufanele ngabe ziyakujabulisa kwi-age okuyona. Awuku-embrace, uyi-embrace ishisa le nsimbi injalo. U-embrace le mimoya ikuhlukumeza kunjalo. Kodwa ungalingi uze unqaphe, ungalingi uze udinwe, ungalingi uze udube. Yamkele lento, ayikho i-substitute. Akekho omunye ozothatha le responsibility onikezwe yona uyidlulisele kuyena. Angeke kwenzeke njalo. Akwenzeki kanjalo. Yabona-ke la akukho substitute, akukho mngani la ey'ntweni zakamoya. Akukho mndeni, awunafamily, awunamndeni lapha. Uma uzolungisa izinto zakamoya, usuke uwedwa, the chosen one, uwedwa nje, uhamba zwi. Ingakho ezinye izinto noma uzilungisa, uyaye uzithola uhlekwa yiwona umndeni, kodwa wazi ukuthi lento oyilungisayo ulungisela wona. Njengoba ngisho umkhulu ethi ngokwambulelwa kwami, akekho umuntu ohlushwa yimimoya emhlabeni. Usuke ukhunjuzwa ngey'gulo othunyiwe ukuthi uzozilungisela abangasekho. Ngoba usuke ukade uvolontiyile, uyasazi isimo usishiye sinjani. Ukuthi ngoba phela indlela ukuzaleka komuntu kuyimfihlo ongakhona, angeke ukhumbule ukuthi uphuma kuphi. Uba ne-experience nje, uzalwa ufika la, kube into entsha kuwena. Kodwa kahle hleka spiritually, usuke wenze isivumelwano sokuthi thumani mina ngizolungisa lesi simo esibhekene naso. Siyazwana bantwana bethonga. Mhlampe omunye uzoyizwa le topic athi iyasinda, kanti bengithe mina cha sizo-relaxa nje la. Ngizoniqwashisa, more than anything, ngini-encourage ukuthi let us embrace who we are. Let us embrace the gifts lawa esithenjwe ngawo, lamandla esithenjwe ngawo. Sikwazi ukulungisa, silungiselelise ekhaya, silungiselele emuva. Ukuze mhla kufika isikhathi sokuthi sesiphindele emuva, singabi ney'ngqinamba zokuvimbeka, sihambe siye ekhaya, siphinde futhi siyodibana nabakokwethu, siphinde futhi sihlale kube mnandi, sinethezeke. So lento le mimoya esihamba nayo, le mimoya ihlukumezayo, le mimoya esiyithwaselayo, whether uzithwasisela wena or uthwasiswa kaGobela. Mangikhuluma-ke mina ngiyathanda ukuthi sihlanganise sibe munye, kungabikho uqembu. Kodwa mina kahle hle i-focus yami nelokhunjana ne-interest yami ikwi-self initiation. So le mimoya ekuhlukumezayo, le mimoya lena eqhatha nabantu, le mimoya eqhatha ney'kweleti, le mimoya eqhatha ney'gulo ezithize, le mimoya ebuye ikwenza inhlekisa ebantwini, le mimoya ebuye futhi idamane ihambe kubange ukhishwe inyumbazane ebantwini. Ake siyi-embrace leyo mimoya. Mase usuzazi ukuthi wengamelwe imimoya yaluphi uhlobo edinga ukugcinelwa ziphi izimfanelo, embrace that. Kwanele, usuwambulelwe ngokwanele abakokwenu. Iphathe ngey'khathi zamantungu, ebese ufunda ingqondo yakho ukuyiklina. Ingqondo uyikhipha ukhula, ingqondo injengengadi. Uyasho uNapoleon Hill kwenye iy'ncwadi zakhe ukuthi ingqondo yomuntu injengengadi.
ingadi edamane uyisiphuna ukhula ukuze kumile kahle lokho okutshalile, labo tamatisi, labo bhatata, lamadumbe lokwatshalile, amazambane ukuze amile kahle, kufanele ukhula lisuke ngoba make wayekela ukhula, angeke kusakhula lokhu okufanele osuke ukutshalile, okuzoba inzuzo. Nawe njengomntwana kamoya, ingqondo yakho awuzame ukuthi uyi-protect-e. Yingakho sithi umuntu wakamoya akayena umuntu wovanzi, akayena umuntu wabangani, akayena umuntu wama-groupies, akayena umuntu wesixuku, akayena umuntu up and down, akayena umuntu ohamba ogruvayo, akuyena umuntu okufanele abe njalo. Ngobani? Ingqondo yakho kufanele nje ngaso sonke isikhathi ihlale njani? I-clean. Ucabange izinto eyi-positive mntwana. Ngaso isipho sakini osiphethe, cabanga okuhle ngaso. Zihluphe ngolwazi. Ngihlale ngishiya inamba yami la kumkhulu Gwabeni, ngithi mina no, angisho ukuthi inamba yami yokuthi u-contact-e mina mawufuna ukuza kumina kuphela. Kepha kunabantu inqwaba abantwana bethonga esikhuluma nje nabo abakude futhi nami, abasho uzamkhulu angisoze ngifike lapho mina kuwena. Kepha ngoba uyayishiya inamba yakho, ngicela si-engage noma uthola isikhathi ungikhanyisele la, nabo futhi bayangikhanyisela. Kukhona nje bangifonela bathi zamkhulu ngeke wakhuluma wathi la. Yazi ukuthi mawuqhubeka futhi uthi kusayinto into eyodwa nami bangambulele sisizane ngolwazi. So ijulile lento yakamoya mntwana wethonga. Ifuna ukuthi uhlale unengqondo eclean, ebese ithonga la kokwenu njengoba likufumbathisile lezi zinto, fisa okuhle ngakho. Stop chasing impilo lena yasemnyango. Hawu mangifuna umsebenzi, ngifuna imoto. Yebo, siyakufuna ngoba phela egcina ukuthi kufanele sibe sidle. But when you stop chasing things, uqala ufocus kwisiphiwo sakho osiphethe, uzobona ngaba kulona ithonga, ngaba kulona idlozi lelo likhonzayo. Izinto lezi ezinye ezisemaceleni ziyazizela kuwena. Ziyazizela kuwena. Lento lena yangihlupha ngisaliqala lolu hambo. I was busy chasing around ilokhunjana izinto zasemhlabeni. Ngalendlela yokuthi ngazikhohlwa isipho sami sasekhaya sakokwantu, ngasikhohlwa sakokwethu, ngasikhohlwa leso sipho. Nga-chase izinto, nga-chase imali, nga-chase ama-position answebezi, nga-chase iy'moto ngayi-chase impilo. Kodwa leyo period mawungibuka at face value, nganginayo yonke into but inside I was empty. Ngangiyigobhozi ngaphakathi, ngi-empty. Uyabona, since ngalahlekelwa yona yonke leyo nto ngaqala ko-A, sengisebenza from yonke into sengiyenza from ekujuleni kwenhliziyo yami. Sengenza ubumina, sengi-embrace umuntu engiwuyena, sekujabula ithonga lami, sekujabula izithunywa zami, sekujabula idlozi lakokwethu. Sengiphilela lona mina idlozi. Sengiphilela nje ithonga, ngiphilela izithunywa. Akukho komhlaba engikuchaseayo. Uzomangala uma ngikutshela izinto esezilokhu ziqhamuka-ke manje zomhlaba ezisemaceleni engingasazithandazeli. Mina imithandazo eminingi engiyenzayo manje akuseyona imithandazo yami. Mina ngike ngayithesti impilo emnandi bantwana bethonga. Ngike ngaba nezinto mina eziphathekayo. Ngike ngafunda ngafika ey'gabeni engangiy'funa. Konke mina ithonga ledlozi linginikezile engike ngakudinga ngaphambilini. Kwaphinde kwalahleka. Ngithe sengiqala sengirealize ukuthi kahle hle ngingubani, sengikusebenzela lokhu kumina. Ayikho into engijabulisa njengaleyo. Ungangibona ngihamba ngey'nyawo ungenamoto ungenalutho, kodwa ngaphakathi kuyangijabulisa ukuthi njalo ntambama kukhona umuntu ofonayo abonge, mkhulu uyazi ukuthi njengoba kade silungisa ukuthi nokuthi sekuvesane kwenzeke into enhle kwavulela. Kumina lokho suke sekuyisapha, sengidla isapha, sengisuthi, sengijabule into ongakaze uze uyibone. Mkhulu kade ngihlanganisa ngakuphupha sekuvesane ngathola imali nje esheshayo. Ngiyabona ukuthi phela le mali ngiyifune kade ngikhuleka ngifuna ukuza kuwena. So semkhulu nge-weekend ngiyeza. Mina suke sengijabule ukuthi nangu umntwana osethunywa abakubo sengizomsebenza. Ngifike futhi ngimsebenze ngendlela eyiqiniso nangokuzinikela kwami konke. Ngiphoze impilo yami yangama-weekend, ngiphoze yonke into. Mina sengiphilela ithonga, ngiphilela idlozi. Ile mentality engifisa ukuthi nawe la ukhona mntwana wethonga. Ngokwesigaba okusona, ngiyazi abanye nje basila seniyalapha niyasebenza. Ngicela lento siyenze ngokukhulu ukuvuleleka kwey'nhliziyo nangokukhulu ukuhlambuluka. Siyiphile lento, siyi-embrace, siyiphathe, siyibambe ngezandla zombili. Yebo, it's a journey, a very tricky journey. It has its own peaks and valleys, uyabo? Kodwa khona kunjalo, abushintshi ubuhle bayo lento esiyiphethe. Mhlazane wayi-embrace-a ilokhunjana yokuqala, mina ngi-embrace-a, ngamukela nje yonke into, sengi-decide ukuthi no, it's too much manje. Angeke ngizibuyele emasisweni. I had lost things, material gains, material things, items, everything. Abangani, social status, yonke into.
Isipho sokuqala sethonga esikupha sona mase usulisebenzela nezithunywa zakokwenu nedlozi lakini is kunalento yokuba at peace. Bantwana bethu angazi mhlampe words will fail me, kodwa kunalento yokuba ne-peace ngaphakathi. Ngaba nozinzo, sengiqala nje i-journey sengihlela imimoya, sengisebenzela izinto, ngaba at peace. Yazi khona umuntu oba ne-peace engenalutho. Angazi njalo ngizama ukusebenzisa amagama. I'm trying to think of manje kunjani amagama that will carry i-weight yalento engifisa ukuyisho ngendlela. Ngayi-embrace into bantwana bethu, ngagijima nayo, ngayiphatha into, ngayiphila. Iyasetshenzelwa izinto zakamoya, ziyasetshenzelwa into zedlozi, ziyasetshenzelwa isithunywa, akudlalwa. Kufanele ukhuthale, ugijime. Ugijime ebusuku, ugijime emini, usebenze, ugijime ukhwele iy'ntaba, wehlike iy'ntaba, uye emanzini, ubuye emanzini. Abantu bayibuza ukuthi lona ohlala ehlenyuka namabhakede eyogeza enza ukuthi nokuthi kwenzakalani lo ohlala ehlenyuka eye ey'ntabeni ngo-6 ntambama adilike ngo-6:30 kwenzenjani-ke? Kusebenzele ku-embrace. Uyabona ngesikhathi uzinikela, devoting yourself kwi-cause leyo osuke uyinikeziwe, giving it all your strength and might. Yingakho kuba khona abantu abasuka le kwamanye ama-province kuthiwe ngiyalelwe wena mkhulu Gwabini. Yingoba amadlozi akokwenu asuke ebona inhliziyo yamkhulu. Basuke bebone ubumnene nobumsulwa bamkhulu. Abanye baze bafike basho bathi, hayi mkhulu, mina kuthiwe nangu umuntu osahlambulukile, osahlanzekile, ozosithinta thina sithinteke. Abanye cha. Kuningi izinto umkhulu ayilaphayo, hhayi ngoba nginolwazi olujulile lokulapha leyo nto, cha. Abanye abantu befika kumina bathi kuthiwe ngihlanganisele ukuthi kodwa kuhlanganisa uwena. Kuhlanganisele ukuthi nokuthi wenze kanje ebese siyaqeda. Kube kanjalo. Hhayi ukuthi umkhulu uchwepheshe bokwelapha, cha. Mawuzwa abantu bengincoma bethi hayi kwi-comment section, akukona into engiyaziyo ebhalwe phansi ilapho engisuke ngibanike. Into esuke ifike ngaleso sikhathi, ngibenzele lelo nsebenzo ebese abakubo bayabonga. Kwesinye isikhathi kuba bafike bangitshele bona ukuthi hhayi uwena kuphela mkhulu kuthiwe thinta lezi zinto ey'kanje ebese ungenzela kanje. Yini? Inhliziyo. Liyakubona, amadlozi ayabona. Abantu abakwengamele, izithunywa zakho ziyambona umuntu onenhliziyo okuyiyona yomsebenzi, umuntu ophathisiwe, wazinikela. Njengoba ngisho emva kokuthi ngiluze yonke into, mina i-mentality yami, into yokuqala idlozi langipha yona, langipha i-peace, ngamukela. Ngaqala ngakwazi ukuphumela nasemnyango, khona ngingasenamoto, ngingasenalutho. Ngaqala ngakwazi uku-interact-a nabantu, ngaqala ngathinta nefoni, ngayisebenzisa. Hawu sibonani njani, uyaphila? Hayi bengi-check-a ngisho, yabo. Amafoni ngase ngiwa-avoid-a yonke into, umuntu uzothini, uzothi ubamba ifoni athi umuntu asihlangane endaweni ethize, awusenamoto, awusazi uzothini. Ngiyayazi leyo journey, ngiyasazi leso sigaba. Yingakho ngishiya phansi yonke into uma kufika umuntu ethi mkhulu sengiluze yonke into, ngilahlekelwe, ngivesane ngicwebe inyembezi, kodwa ngithi mina kuyena, sondela khona uma nikinike unjalo. Ukhuleke usuka kini, usho ukuthi uza kumkhulu Gwabini, bangiphe nabakini amandla. Mina ngi-honest, ngeke ngisho kanjalo ebantwini abeza kumina, ngithi ngicela ulikhulekele lolu hambo olukuletha kamkhulu Gwabini. Ukhuleke usasekhaya, mhlawumbe ukhuleka nje kusukela Friday uyakhuleka. Uyaliphahlela uhambo ukuthi usho ukuthi amadlozi awalumbani, akulumbani ithonga. Nami ngala ngisuke ngimile ngomthandazo, ngithi hhayi ngihlangabezeni, ngisho-ke isibongo salapho usuka khona. Ngithi ngihlangabezeni namathonga akubo sibanibani. Letho sizoyenza libe impumelelo. Cause konke as a self-initiate, konke enifika nizocela ukuthi kulasho, kuqale kwadla mina. Ngakulungisa, kwabuyela esimweni. Ngase senginikwa leyo authority ukuthi ngiyamlungisela nomunye umuntu kuphinde kubuyele esimweni. Baningi abantwana bethonga, baningi abantu esengibalokhunjile, engibakhulekela day in day out, ngibacelela izinto ezithize, babuye bathi mkhulu sekulungile, sekukanje. Mina lokhu nami engingenakho, kodwa ngithi mina ngoba nginamandla, ngakhala inyembezi ngilahlekelwe into enje. Lezo nyembezi seziphenduke zaba amandla, sengiyakwazi ukulungisela umuntu olahlekelwe izinto njengoba ngake ngalahlekelwa before. Sengisebenzisa-ke amandla ami asethongeni nasedlozini. So siyi-embrace lento, siyiphile le mpilo. Uma unentaba ngakini, unesiganga ngakini, hamba uyokhuleka. Khohlwa ukuthi ubani okubukayo, khohlwa ukuthi waziwa njengomuntu onjani, okuyiphi mhlawumbe i-social standing, okuyiphi lokhunjani i-economic level. Khohlwa yilokho. Sebenzela izithunywa zakho, sebenzela imimoya ekwengamele, sebenzela abakokwenu obathembisile uma ufika la emhlabeni ukuthi uyobalungisela into.
Akunzima njengoba ucabanga mntwana wethonga. Yebo, indlela ibuye ibe nama-rough sharp curves and what not, kodwa akunzima njengoba ucabanga. Awukuyi-embrace lento, ukuyiphile. U-understand ukuthi i-lifestyle, it's a lifetime commitment lokho kuyona. Yokukhethwa waphathiswa le moya ijule kanje, le moya inamandla kangaka. It's a lifetime commitment. There is no way you're just gonna wake up ekuseni and say, hayi no man, sengikhathele le nto. Akwenzeki kanjalo la. Asiy'khetheli-ke layo. Mhlampe uma uphindela emumva, uthole ithuba lokubuza uyokhetha ukuthi ingakwengameli imimoya. Kodwa okwamanje nje ibisakukhethile imoya yakuqoka. Lungisa. Lungisa kunzima, kusinda kunjalo kumnyama. Ngisho ungasaliboni ukukhanya, thandaza. Thandaza ngisho usuhluleka ukuthandaza umthandazo like o-coherent, ungasayenzi sense, usukhuluma amagama ahlapahlapa. Qhubeka kunjalo. Uma uhluleka ukuthandaza, khala inyembezi. Kodwa ukhale kuleyo altar yakho yasendlini, la ukhuleka khona. Ukhale kuleso siganga leso la ukhuleka khona. Ukhale kulowo manzi la ukhuleka khona. Jula ngento oyenzayo. Akusuke enhliziyweni konke okwenzayo kwasethongeni nasehlozini. Uzowubona umphumelo mntwana wethonga. Angikhulumi mina ngento engiyifundiwe phansi encwadi, ngikhuluma ngento eyenzeke kumina phezu kwesabelo sempilo yami. Zinikele kulento. It's a noble cause ukusebenzela abakokwenu abangasekho. It's a very noble cause. Bayokureward at some point. Njengoba ngisho ukuthi sekukhona izinto esengiqale ngiyibuke ziqhamuka engingazikhulekelanga, engingazithandazeli, ezijulile ezinkulu ezisindayo. Kodwani ngiqale ngazibheka kumina, ngalilungisa ingaphakathi lami, ngamukela. I know abanye benu basandokulahlekelwa umsebenzi, abanye basandokulahlekelwa imoto, basandokulahlekelwa abantwana, basandokulahlekelwa imishado, kuningi, I know. Kuyasinda makunjalo, cause why? Wena usafocus on the external emphakathini, kwi-society. Look within. Zonke iy'mpendulo zalento eyenzakalayo zingaphakathi kuwena. Zilungise ngaphakathi. Zipheke. Amukela isimo osubhekene naso njengamanje. Ukhule. Uma kukhona abantu abanosizo eduzane, reach out. Bona ubuze ebantwini. Inhliziyo yakho nenhloso zakho azibe clean ngesipho sakokwenu. Liyakubona idlozi, liyakubona ithonga, ziyakubona izithunywa ukuthi ucabangani ngalesipho osiphethe. Bayakubona abakini abadala ukuthi lento abakuphathisa yona uyisebenzisa kanjani, izithini inhloso zakho kuyona. Ijulile into esiyiphethe abantwana bethonga, ijule kakhulu ingane zakamoya. Le video ngithe angeke ngiyenze nje ukuthi ngithi ukuphakamisa ispirit nalabo abakhalayo. Ngiyazi njengamanje mhlawumbe sekukhona asebekhala. Kodwa lokho kukhala, it's part of healing. Phela healing, this is a platform whereby we heal wonke ama-wounds. Amanye singakwazi ukuwaphoyinta ebantwini ukuthi yazi nginesilonda la, yazi nginokunyela la. Kukhona esingakhulumi ngakho. Kodwa-ke le platform yamkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla ekhehleleni elaseNatali, is meant to heal leyo broken hearts, is meant to heal leyo ma-wounds lawo abantu abakulimaza khona abangakwazanga ukuxolisa ukuthi bakulimazile. Ake sikhule, si-embrace into yethu. Sibe msulwa, sibe mnene ngaphakathi kulolu hambo lwethu lwakamoya. Sesingenzeli nje iy'ngane zethu-ke ezilandela ngasemumva, sesingenzeli nemindeni yethu esaphila. Kodwa lento iphile, ayibe kuwena, yi-own lento. Iphile kuwena. And uyambona umlaphi uma uye kuyena ukuthi yazi hey, lo muntu ngampela lento ayenzayo ubizelwe kuyona. Bake bahlale besho kuma-comment section ukuthi hey mkhulu, thina siyakwazi, sesihambile safika kuwena. Athi nje umuntu, hey mkhulu, mina ngiyaqala ukuthi ngisetshenzwe umuntu 2 days. Angingeni omunye umuntu emva kwalokho ngoba ngisuke ama-schedule, ngisuke ngazi ukuthi ngidila nomuntu oyi-1 ngesikhathi esiyi-1 noma ngabantu ababili at the most ngesikhathi esisodwa. Angeke ubone omunye umuntu kuphithizela kamkhulu Gwabini uma ngabe ngizosebenza nawe. And imiphumela isikhathi esiningi iyagculisa. Ngobani? Lento le njengoba ngiyenza nje isijulile kumina, ine-meaning ejulile. Ngine-history enkulu ende nalesi sipho engisiphathisiwe. Ngiyabonga bantwana bethonga, ngicela ukuthi ngiyigobe la ngoba nami sengizizwa ngiphakamela umoya. Sengaze kuphuma unyembezi la. Ikhehla lamakhehla leli, ikhehla elinye. Ikhehla laseNatali encane ngeminyaka edala ngemisebenzi. Siyathokoza, siyakhuleka kunina nhlohlo enkulu. Nginifisela ukukhanya ngane zakwethu. Nginifisela impumelelo, nginifisela intokozo nokuthokomala emakhaya enu. Konke kuzolunga.
asingaphezi emkhulekweni. Lona-ke umkhulu Gwabini, Camagu, Ndawuwe.